Alikho-ke lishona lingenazo ezalo yamukela-ke nazi ezihamba phambili. Adle izindodla zemali Awezolimo. Sengintwele Ezansi Kweyamanzi ETHEKWNI. Kanti-ke eyokhetho ibhunge nabasemajuba. Lezi-ke zindaba ze-1KZNTV kanti wena uzifundelwa uSiyabonga wakaduma nina bezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Kulindeleka aphothulwe ngenyanga ezayo amahhovisi omnyango wezolimo kwisifundi Herigwala. Lokhu kuvezwe ungqongqoshe wezakhiwo zikahulumeni uSipho KK Nkosi ngesikhathi eyohlola umsebenzi osuwenziwe. uNkosi uthi leli ibhilidi elisezingeni eliphezulu kanti lidle izindodla zemali elinganiselwa ku-29 million wamarandi. Ungqongqoshe wezakhiwo zahulumeni KwaZulu-Natal uSipho KK Nkosi uthi ujabule ngomsebenzi osuwenziwe kuhlelo lokwakhiwa kwamahhovisi omnyango wezolimo esifunda iHerigwala. Yaqala ngo-2021. Mangabe iqaliwe ngo-2021 kwaba nezingqinambana ezikhona and sakhela iDepartment of Agriculture and leli office lakwaNokusho esilibonayo libize isizumbulu semali sika 29 million. And kulesi 29 million njoba nibone nje manje sesiyoliqeda noma kanjani sivumelana no contractor ukuthi uzobe liqedile ngomhla ka-30 kaNovember. uNkosi uthi bese singekho sihle isakhiwo samahhovisi lomnyango obusebenza kuso. Bebesebenzisana esakhiweni ebekade sesiwubolile nje. Lesakhiwo futhi sekutholakele ngonjiniyela ukuthi lingawela phezulu kwabantu noma yinini. And sibonge kumasipala wasemzimkhulu obukwazi ukuthi iDepartment of Agriculture uyivumele ukuthi iyohlanganela khona kwamasipala uma ngabe yenza imisebenzi yabo. Usomlomo kumasipala umzimkhulu uGugulethu Mavuma uthi leli bhilidi lizoheha abatshali izimali. Kuyisibusiso esikhulu lokuthi siwumphakathi wasemzimkhulu. Uma ungacabanga nje ubuka ngithi cishe ngabo 2013 which is about 10 years back. Uma ungabona umsebenzi osewenziwe emzimkhulu ukuthuthukisa leli dolobha elincane bekuyidolobha elincane leli kakhulu kuyidolobha lasemakhaya kodwa uma sibona ama departments enza ngalolu hlobo ezokwakha izakhiwo zawo ephuma kulento yokurenta indawo zabantu futhi noma akhe izinto ama buildings ake sezingene eliphezulu lokho kuyasilekelela ke thina njenganedolobha elincane ukuthi abantu babone ukuthuthuka kwedolobha nama investors abantu abazobatshala imali nabazobona ukuthi hayi wonke umuntu unayo lento ethi umzimkhulu sangakwazi ukuya phambili uthuthuke. Kanti oyisikhulu kunomnyango uthi bayabaqeqesha osonkontileka. Osoncontractor baleyo ndawo siyababiza sihlale nabo phansi sibachazela ukuthi project iyafola yini kwisabelo sika 30% subcontracting mase siyasho ukuthi amaphi osonkontraka sobe sibabheke kakhulu in terms of subbing siba explainele konke lokho sibachazele futhi nangokuthi emiphi izinto kufanele babe nazo in place in order for them to qualify to subcontracting. Le ama projects othola ukuthi angaphansi kuwa 30 million khona nakhona siyakwazi ukuhlala nabo phansi sibachazele ukuthi iproject ayinawo 30% subcontracting. However ucontractor nayi imkhakha esivumelane ngakho ukuthi sizokwazi ukuthi siyikhiphe ukuthi abantu bendawo bakwazi ukubenefita for subcontracting. Ezindabeni ze-1KZNTV ngu-Ayanda Dube isemzimkhulu. Oyisikhulu esiphezulu emnyangweni wezamanzi ngaphansi kamasipala iTheku uJabulani Mayise uthi bakholwa ukuthi luhambe kahle uhlelo lwabo lokulungisa amapayipi amakhulu amanzi asabalalisa amanzi enyakatho yeTheku emva kokucekeleka phansi ngesikhathi ke sezikhukhula. Lolu hlelo lwenzeke luhambisana nokuvalwa kwamanzi okwathatha izinsuku ezimbili ngokwehlukana kwezindawo ukuzonjiniyela bezoqinisekisa ukuthi awukho umonakalo odalekayo. Lolu hlelo ngoba usuchazile ukuthi amapayipi amakhulu lawa ayalimele angaphansi ko-supply yethu okuthiwa umngeno water. So la mapayipi awona athatha amanzi emadamini afana no-Negley Dam no-Albert Falls. So athinteka-ke nawo ngesikhathi zey'khukhula ngoba usuchazile. Lolu hlelo lokulungisa beliqale ngonyaka ophelile besilokhu siba nalo uhlelo lokuthiwa ama-shutdown ukuthi alungiswe. Kepha-ke le ebiyenzeka ngeviki eliphelile ngomhla ka-11 bekuyishathi enkulu-ke ebidala ukuthi kuvalwe amanzi wonke aya kuleya okuculwa amanzi okuthiwa iDurban Heights. So lolo hlelo-ke
bekubhekwe ukuthi izothatha isikhathi esingango 24 hours okwenzeka ukuthi ke isystem yethu ingakwazi ukuthola amanzi ngalesikhathi yikho okudala ukuthi sibe nalesimo besibhekene nayo ngeviki eliphelile ukuthi kube nendawo engabi nawo amanzi. Okay, nigculisekile ngendlela olihambe ngayo njengoba endaweni eziningi lokho hamba ngolesihlanu azabuya osukwini la izolo nigculisekile ngendlela uhlelo olihambe ngayo. Ngicanti ezinye izinto ukwazi ukubona mase zenzeka ukuthi ikuphi la ongakwazi khona ukuthi mase uphinda uba nohlelo olufanayo ukuthi unga-improve khona. So noma kukhona indawo esibonayo ukuthi sikwazile njengendawo eziseningizimu nethewe kuyi-South zona azibanga nenkinga enkulu. Indawo esibhekene kakhulu nenkinga kube izona lezi ngapha eNorth. So ngicabanga ngoba kusazophinda kube khona olinye uhlelo lokuthi kulungiswe lamapayipi sizokwazi ukuthi la sibona khona ukuthi akwenzekanga khona ukuthi singa-improve kanjani mase kwenzeka lolu hlelo lokugcina lizobe sebelungisa futhi sebeqeda lolu hlelo bebelenza. Okay, mhlawumbe ngathini umnyazo wakho ongawushela umphakathi kakhulukazi lo solokhu haba nezinkinga zokungabi nawo amanzi kusukela ngonyaka odlule ngezikhukhula kuyimanje kuneyindawo ezisaphila ngama-water tankers. Ngicanti indawo nendawo ziyahluka ke indawo eningi siqale ngokuthi silungise amapipe amakhulu njengoba nomngeni wenza nathi la amapipe amakhulu la beguguleke khona othatha into emphakathi ethi ayimningana amaningi esasawalungisa bese kuthi la amancane ke kuthiwa ireticulation senza indlelo lezi kuthiwa ama-interim measures ukuthi mhlambe ma ukuthi kuhambe nomgwaqo khona indawo uthothi uhambe nomgwaqo uhamba yonke infrastructure senza ke uhlelo la uthothi sizofaka ama-temporary mains nama-stand pipes kepha-ke khona-ke inhlelo zokuthi kuvulwe lama-projects ukuthi kuvuselelwe leyo mgwaqo bese kufaka nalezo mapayipi adingakalayo ukuthi ahambise iy'nsiza emphakathini. Okay, siyabonga baba ngesikhathi sakho. Ngiyabonga kakhulu nami. Mnumzane uMayisa esikhulumisana naye bekade sichazela ngohlelo lwamanzi ebekade ephazamisekile njengomasipala kusukela ngesonto ledlule kuyikhiphile imemezelo ebeyiveza ukuthi kuzoba nokuphazamiseka kwamanzi ngenxa yokulungiswa kwamapayipi. Uyachaza ngezinto eziningi nokuthi zikhona ezinye zeindawo ongakalungu kodwa njengamanje basakholwa ukuthi lokho abasazamile ukwenza ukubuyisela kusahamba ngendlela efanele. Kutebogo Sibisi wezindaba ze1KZNTV ku channel 261 ngesethekwini. Ikhomishana yezokhetho ezimele ihlanganyeleke nabezepolitiki nezinye izinhlangano kanye namalungu omphakathi ngaphansi kwesifunda iMajuba nokuyilapho bexoxisane khona ngezindlela zokubusa ngokubambisana komasipala nezingqinamba ke ezivela njengoba kwaqala lolu hlelo. Lo mcimbi ke bubanjelwe ehholo iTanhauser kubeke sekubekwa eqhulwini kuba ke inhlangano ke uma ishada nenye inhlangano kufanelekile kuba ke zixoxisane nabavoti bazo njengoba ke kuyibona abazithumile lezi zinhlangano ukuba ke zibadlulisele izimfuno zabo. Umphathi wekhomishini yezokhetho ezimele ngaphansi kwesifunda iMajuba uNonhlanhla Mbonani uveza ukuthi lo mcimbi bebewuhlolela ukuxhumana nokufundisana kanye nomphakathi mayelana nokubusa ngokubambisana komasipala. Ukubona kufanelekile ukuthi ahoste i-thought leadership event okuyi-event lapho siba ne-dialogue nomphakathi. In this case sibe ne-dialogue nama-political parties akhona eMajuba district lapho sibone kufanelekile ukuthi sikhulume khona ngama-coalitions. Uzothi uma unaka ubona ukuthi kunama conversations akhona ikakhulukazi between political parties lapho behlongoza khona ukuthi uma kungenzeka kulo khetho esiyakulo ngo-2024 kungabi khona i-outright winner bahlela ukuthi basebenzisane kanjani. Ukhumbule futhi ukuthi la eMajuba sinemkhandlu lapho iphethwe khona ngokubambisana kwamaqembu. So enye into futhi vele esenze sabona ukuthi kubalekile ukuthi kube khona i-conversation emayelana nalokho. So we have scholars that we've invited who are skilled kule topic yama-coalitions. Ube seveza ukuthi izinhlangano zepolitiki kufanele zixoxisane nabavoti uma beshada nezinye inhlangano. So kakhulukazi ukuthi sizama ukutshengisa ama-political parties ukuthi umvoti mangabe vote estation ayigcini lapho ngoba usuke kunikeza phela igunya as a political party ukuthi wena ke usuzohamba uyongenzela izinqumo eziphathelene nempilo yami ekumele zenze sure ukuthi zisabamisa ikusasa lami njengomvoti. Umbuzo esinawo ukuthi njengoba namhlanje ulala uvuke usushade naleli qembu ngakusasa uyalala uvuka usushade naleli qembu
i-engagement ne-consultation iba khona yini nalabantu abasuke bekuvotele. Do we need to have a conversation singama-political parties sibone ukuthi how do we then engage abavoti laba esiba nabo in a bigger spectrum ukuthi njengoba siba nemishado siba nayo siyam-engage yini lo mvoto ongithumile ukuthi ngisashada nabantu abanemibono ihambisana neqembu lami na noma imishado yethu isiphokophelele kakhulu ekuthenini inginikeza amandla amangakanani mina ukuze ngibe khona emkhandlweni. Uphinde wacacisa ngendlela umphakathi okumele uvote ngayo. Ukuthi umuntu kumele understand ukuthi yini eyenza ivoti libe valid ukuze likwazi ukubaleka. Siyasiphumeke sifundisa abantu ukuthi uma umaka i-ballot paper kubalekile ukuthi ufake u-X oyedwa endaweni eyodwa sibafundise senze sure ukuthi baya understand ukuthi ukuze ivoti lakho libaleke kumele ukuthi ulimake kanjani but lokho akuqinisekisa ukuthi amaphutha awenzeki. So uma ngabe sesestation sesibala sifice kwesinye isikhathi ivoti i-ballot paper empty noma imakwe more than once, those ballots cannot be counted. Ilawo sayisiwabize abe spoiled. So uthola ukuthi ubantu sebenento ukuthi hayibo amavote ethi ayashoda ama results kuthiwa enziwe amavote mhlambe awu55 instead of 60 izinto enjalo, but we need to educate abavoti ukuze ba understand kahle hle ukuthi process ihamba kanjani. Thobeka Adle ezindabeni ze1KZNTV ngiseDunhouse. Ake sihlabe ikhefu sihlangabeze masibuye. Sakubingelela sakwamukela mungabe usanda kubukela izindaba zethu nazi ke ihloko esithi izezihamba phambili namhlanje. Adle izindodla zemali awezolimo. Sengitwele Ezansi Kweyamanzi ETHEKWNI. Kanti ke eyokhetho ibhunge nabasemajuba. Njengoba ke sezihubela sakushe ekutheni abafundi bakamatekuletsheni babhala izivivinyo zabo zokuphela konyaka, kunesidingo esikhulu ke sokuba kusondele uNkulunkulu eduze kwabo. Kulesikhathi ke sinzima kwazise ke nezilingo nemoya enzima igcina siphazamisa abafundi kanjalo nezivivinyo. Lokhu ke kuvele kumkhuleko okukhulekela ukubhalwa kwezivivinyo zikamatekuletsheni obuse kunelisengizimo nesifundazwe iKwaZulu Natal. Inhlangano kaKhongolose esifundeni iDolomane eMnyayiza region ibambe umkhuleko ehadinga ogwini eliseningizimu ngenhloso yokukhulekela abafundi abenza umatikuletsheni njengoba bebheke ekubhaleni izivivinyo zabo. Ilunga lesigungu esiphezulu kuDolomane eMnyayiza uNontuthuzelo Sigwebela uthi lo mkhuleko uyingxenye yomkhankaso abuhlelile ukulekelela abafundi kulesikhathi. Sibone kubalekile singaqali ukwenza ziningi izinhlelo esizenzayo for umphakathi wakithi, kodwa sibone kubaleke kakhulu kulesikhathi ukuthi sisizane nabantwana ngoba ziningi izingqinamba abahlangabezana nazo ezibandakanya ukuhlukumezeka emphakathini nezimo zokungaphili kahle nokuthi mabefunda kube namadimoni nje ukuthi kungafundeki. So sithe asihlanganyele nabazenkolo ukuze bakwazi ukusisiza basikhulekise basikhuthazele abantwana sisaya khona ekubhaleni izivivinyo. Kanti inyunyana yothisha isathu ithi lo mkhuleko uzodlala inxexheba enkulu ekugwemeni izinselela ezibhekene nabafundi emoyeni. Kanti nezikole ezakhele umuzi wabantu zidlala inxexheba enkulu ngokwezibalo zokuphasa esifundeni uku. We are approaching isikhathi la khona during exam siningi izinto ezenza abantwana social ills is affect abantwana bethu ukuzibulala ekugula into demon, but through prayer we believe ukuthi izosilekelela kakhulu lonto ekutheni abantwana bethu baye kuma exam well focused, baye kuma exams sibe prepared psychologically and mentally because when they approach ama exams kube ukuthi they perform to their level best. Okunye kokubalekile ukuthi we fully understand ukuthi as umzwa abantu umubheka ku district izikole zethu sinabantwana abaningi ababa ne-impact direct ekuphaseni kwe district. As a district we have got number position 1 provincially for a number of years kungenxa of the support that we receive from ama stakeholders ahlukahlukene. Abafundi balishayile ihlombe
leli thuba abalitholile lokukhulekelwa ngokukhuthazwa emoyeni njengoba bebhekene nezingqinamba zikamoya. Ngiyakholela ukuthi lo mthandazo uzosusa bonke ubumnyama obusivelelayo ezingane zesafuleni high school uveze ukukhanya na kuma final exam esobe siwabhala kuko konke esikwenzayo kube ukuthi yonke into ihamba kahle ngoba ingane ziyadinga umkhuleko ukuthi konke okuvela endleleni na konke okuzama ukuphazamisa ingane kwazi ukuthi kunqotshwe ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu. Esindabeni ze-1KZNTV kube uSgananda ngisogwini emzwabantu. Owesifazane ohlomulwe ngokwakhelwa indlu kanokusho uthi besinzima isimo kade ephila ngaphansi kwaso njengoba bekuthi uma ke kunethi imvula bengakwazi ukulala begada amaconsi. Usho kanjena ke kuvulwa ngokusemthethweni indlu yakhe ayakhelwe inkampani yabangcwabi icebo lethu. Uveza ukuthi ke sesizoshintsha isimo sakhe njengamanje njengoba ewumuntu ongasebenzi futhi oziphilisa ngokugawula izinkuni azidayisela umphakathi. Owesifazane ohlomule ngendlu uthi besinzima isimo ngaphambilini kanti njengamanje usezokwazi ukulala obuthongo. Nami ngizokwazi ukulala njengabanye abantu ngiyeke kuloko ngidakhela amaconsi ngazi ukuthi izulu mali izonetha kufanele ukuthi ngihlehlise ingubo ngihlehlise imbhede izingane zilale osofa asina certificate asina mapasi asina lutho esihleli njengamahleli kanje. Masizodla ngiyahamba ngiye ehlathini ngiyotheza izinkuni ngidayisela abantu. Noma makhona umuntu okwazile ukungibiza ukuthi ucela ngizomwashela ngikwazi ukuthola lokho engizokudla ngalelo langa. Yama ngishilo angazi ukuthi ngobonga kanjani ngiyabonga nje ukhansela nabantu bakacebo lethu abakwazile ukungisiza angazi ngizobonga ngithini noma kufanele ngiguqe noma kufanele ngikhale noma kufanele ngenze njani. Ikhansela ukhulekani Msomi uthi waziswa ngomakhelwane ngesimo saleli ikhaya owasiyangenelela babhalela icebo lethu becela uxhaso. Umuzi wala ikhaya ufike exmen sokuthi iqale kwa report omakhelwane ukuthi kunesimo esibi la umndeni ophila ngaphansi kwaso. Uma wala ikhaya kanali ipasi kanti unengane is almost 13 nengane sezibe nengane bonke labantu abanawo ama birth certificates abanawo nama ID. As a result ingane zakhona sesizaxoshwa nasesikoleni abakwazi ke nanokuthola ama food parcel njengoba bengenawo ama ID. So ngizamile ukintervene through uDepartment of Human Settlement njengoba sowazi ukuthi uhulumeni wase South Africa uwodwa wa unitary state nor a federal state. I-district development model iyasho ukuthi ke wonke ama spheres of local government kufanele asebenzisane. So ngiya ka Department of Human Settlement kuba ne challenge ukuthi abanawo ama ID. As a result abakwazi ukubenefita kuhlelo lwama RDP houses. Kanti owecebo lethu uthi bafica isimo sisibi kakhulu. Besifika isimo simbi ngalendlela exakile. Sabona ukuthi njenge foundation asingenelele sibakhela umuzi sizame nje ukuthi sibenze ukuthi bafile baabantu ngoba isimo esasifica sasingekho sihle kakhulu. Usomlomo kumasipala umsunduzi uEunice Majola uthi bazolivikela ikhaya. As much as sibuka into yokuthi bebelidinga kakhulu ikhaya ngokukhulu ukusheshsha kodwa bekusane yabona iprocess yahulumeni nekamasipala ibisazoqala ilungise idile nezimo zokuma kwendawo ngoba sisabele nezinto za makuqhamuka imvula enkulu njoba sike sixwayiswa kodwa ke ngicabanga ukuthi umasipala usuzobheka ke ukuthi yini engenzeka ukuvikela leli khaya noma lo muzi ukuthi ungaguguleki. Zikhona ke inhlelo engicabanga ukuthi sizongena kuzo ukuthi sibheke ukuthi li protecteka kanjani leli khaya noma lo muzi ukuthi ungashaywa into yekhukhula. Ezindabeni ze-1KZNTV ku-Ayanda Dube kwaMpumuza eMgungundlovu. Ukudlanga kobugebengu kuhambisana nokwebiwa kwezimoto ezindaweni ezahlukahlukene ezakhela umasipala waseMfolozi ikakhulukazi kwesakamthetho empangeni enyakatho nelikaMthaniya sekholele ekutheni imeya lo masipala uXolani Bhengu ikhuze lomhlola. Imeya uBhengu ithi lezenzo ezimbi zalolu uhlobo ziyakhinyabeza ke nokuhlinzekwa komphakathi ngezinsiza zeminyango eyahlukahlukene kahulumeni ngenxa yokuthi izisebenzi zayo leminyango seziyasaba ukuhambela ezinye zezindawo ezakhele lo masipala. Inga enkulu ama-department awasafuni inkosi esizwe ukuza kamthetho ngenxa yobugebengu. Ngiyafisa ukuthi la hlangana khona ake siyishumayele lento emphakathini. Kuney'ntandane ezashonela abazali ey'phila iswawogogo ngemali yempesheni igrant. Nakhona okuhamba isikhathi esithile mhlawumbe emveni kwey'nyanga eziyisithupha ufunakala ukuthi ama-social work ayokuqinisekisa ukuthi zisekhona lezi ngane ukuze kunyuswe kufakwe impesheni yazo.
uthola ukuthi ama-social worker ikakhulukazi abesifazane sebeyasaba ukuza ngenxa yokuthi bazohijacka eDondotha ngoba indawo okuyiyona eyingozi kakhulu-ke manje kulezi nsuku isingcono ngisho iDondotha ilapha nethandasa iyona hotspot esiyinkinga kuzintambanani bese kuzoba yilapha la eShamoya nasemakhwezini ilezo ndawo izona ukukhala ngazo kakhulu ubugebengu obwenyuke ngabo manje-ke ngiyafisa ukuba asibambisane ngoba kulimala abantu benkosi ingane zalamba emakhaya ngenxa yokuthi la kufanele kulethwe khona usizo alufiki ngehla osonhlala kahle abantu besifazane manje make wahijacka oyedwa bonke bayazwela bese kuthi ekugcineni-ke bese kuyalimaleka cishe ilokho umuntu ebethi-ke akazokudlulisa osukwini lwanamhlanje. Ake sihlabe ikhefu uhlangabeza ingosi yezomnotho masibuya. Asikubingelele siphinde sikwamukele mongabe usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko ezihamba phambili namuhla. Adle izindodla zemali awezolimo. Sengitwele Ezansi Kweyamanzi eThekwini. Kanti ke eyokhetho ibhunge nabasemajuba. Ake sikubhekele ingosi yezomnotho. Irandi lakuleli u-19 rand 4 cent maliqhathaniswa nedola lasemelika libe u-23 rand 4 cent maliqhathaniswa nopondo waseBrithani liphinde libe u-20 rand 12 cent maliqhathaniswa ne-euro lase-Europe. Igolide-ke lona lingu-$1,979 9 cents i-ounce kuthi uwele ongahluziwe ube u-$92 38 cents umphongolo. Ake sikubhekele ngosini yezemidlalo. Injabulo iphezulu kumqeqeshi we-Orlando Pirates uJose Reverio ngomdlalo wabo semncane uRelebohile Mofokeng oyozama-ke inhlanhla phesheya kwezilwandle. uMofokeng unikezwe ithuba esikimini esikhulu sePirates nguReverio ekuqaleni-ke kwesizini emva kokugila izimanga kowe-DStv Challenge esiqeqeshwa-ke nguJoseph Makhanya. Kuvela ukuthi-ke uMofokeng odle ngemjike nobuchule ufulathele iningizimu Afrika eyohlola ikhono ehlolwa-ke i-Wolverhampton Wanderers FC edlala kwi-English Premier League e-England. Leli-ke yithuba eliyingqayizivele kulo mdlali odlale isizini eyodwa nje vo kwidiski. Ake sikubhekele nje isimo sezulu esingalindeleka. Zulu mnyama undlela zemhlophe ngiyaziguqisa-ke ngikuphathele zona namhlanje hlangabeza-ke ithimba ngomsombuluko nezindaba zosuku.